Infectious Records. Infectious. Asamba man. Asamba achuma achuma. Phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Ay phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Ay phula mdanso phula. Ay angithi you day namhlanje. Ay phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Ay phula ay phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Ay phula ay phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Ay phula ay phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Ay phula mdanso phula. Ay angithi ngalawa basha namhlanje. Phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Ay phula mdanso phula. Ay angithi you day namhlanje. Bazukala ngale namba hallelujah hallelujah ongakhala usazukala hallelujah hallelujah uNkulunkulu uvumile hallelujah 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 ayi hallelujah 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 Phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Phula mdanso phula. Angithi you day namhlanje. Hayi man. Kanti bayenzani laba? Bafuna ukusivalela laba. Angeke. Infectious. Bathi sekushubile uthi seyifikile bathi buza abantu bonke umuntu ujabulile sathane ufuna abantu bonke umuntu usindisiwe asikise ungangibamba uNkulunkulu wami unenkani lana sizophila nanoma singenamali ayimdala umane usiza impilo zethu sibe mnandi wena mane ho ayi wena mane ho